kunale nkulumo le phezulu kakhulu uthiwa mina ngathi lezangoma lezi noma lezi nyanga ezihlola ku life ngathi imbhedi imsangano izangoma ezibhorekile ezibhedayo lezo namanje ukuya nokubuya ngisasho lento yokuhlola ku life umsangano umbhedo lonto ayikho into futhi ayisoze yaba khona ukuvundla nokunyuka akusoze kwaba khona la ekhaya inkamba zegobongo ziba yi3 kube sekuba khona lolo lesine lezi ezu3 suke kuyindiki indawo yinono loluke makuthiwa wazala umbethe sengingena lolu khamba lesambulo lokwembula le inhlanhla zakho ezikhanyisa ukho ukuthi uthele kwigobongo suke sikhanyisa izinhlanhla ngithi loluke lesambulo sesiyazembula ke lezi inhlanhla zakho ukuthi ziphinde zikwembathe icraft yakhe ibonakala masithola ama-compliment from ama-celebrities if ungawatholi kuyafana ukuthi awenze lutho kubantu kulo mhlaba you be somebody the day you have a cold body it's a jungle out there ifa noma bulala and I know ake sinibikelele sidabukele esiqophini sethu sanamhlanje. This is My Views, the talk show. Mawuthi uyaqala ukuthi usijoyine, siyabonga ukuthi usijoyine. Sicela ukuthi nawe uphinde usubscribe, ushare, utshele nabanye ukuthi sikhona and sikuphathele okungaphathwa abaningi. Elami igama uSiboniso Sizo wakwamnikazi Sibongo. And namhlanje angihambi ngedwa. Ngihamba noMahlobo, inkunzi ehlabayo. Akaqali ke ukufika la ekhaya. Mawukuthi usuyasilandela noma ukaze wabona, ungahamba uyobheka futhi sike saba ne-episode naye eyasusa okukhulu ukushisa enkundleni zokuxhumana ko TikTok, Facebook and everywhere na ko YouTube. Echaza indaba yakhe kodwa ke sizomnikeza ithuba namhlanje aphinde futhi ayichaze ukuthi wayiqonda ukuthini mhlambe sipholishe la ekhona ekwalumela kubona ngendlela oyichaza ngayo nokuthi siphinde sicacise ukuthi inkulumo leya ekwakuyiyona ingoba kuyiyona hayi ngoba kufanele kuxoliswe kodwa sekungaba ukuthi kuchazwe mhlawumbe ibeke ngendlela ethanda ukuba ngconywana akulona ke usuku lami esuku layo inkunzi ehlabayo. Makhosi sibingelele mfoka mnikazi ninjani siyaphila njani na? Hayi siyaphila ngiyabona nesweg yasho yazi sweg sangoma siseyintweni thiwa sesimanje manje hayi ngiyabona bathi abafana abancane idrip bathi idrip iyaqola no siyabonga kakhulu nanokuthi uphinde usamukele namhlanje masithi hayi sacela ukuthi siphinde sibe nalo udaba lomngxoxo yethu. Ngokudlula sakhuluma eningi izinto kwaba nezinye ezathinta abantu abaningi einkundleni zokuxhumana njengoba bese ngichazile. Ngingathanda ukuthi mhlawumbe ngaphambi kokuthi siqale udaba lesila namhlanje ngikunikeze ithuba lokuthi uziphendulele okuningi okwakushiwa abantu. Ngineshow ukuthi nawe kukhona into engaphakathi kuwena ongathanda ukuthi uyigonyuluke from i-episode yethu edlule. Mfoka mnikazi ngizoqala la abantu iqinisa abalithandi. Ngeke futhi bazi balithande. Namanga futhi abawafuni. But ngeke ngikubone kungcono ngeke ngibone kukuhle iqiniso because iqinisa likukhohle because usukwazi ukuthi usukukhulumeni. Kunale nkulumo le phezulu kakhulu uthiwa mina ngathi lezangoma lezi noma lezi nyanga ezihlola ku life ngathi imbhedi imsangano izangoma ezibhorekile ezibhedayo lezo. Namanje ukuya nokubuya ngisasho lento yokuhlola ku life umsangano umbhedo lonto ayikho into futhi ayisoze yaba khona ukuvundla nokunyuka akusoze kwaba khona. Nanamhlanje mfoka mnikazi iphoyisa kunamaphoyisa la esiwabona insuku zamihla namalanga. Yabona iphoyisa lisebenza ngesibhama ngithi awukazi uzulibone lephethe isibhamu lisihlohla lekhipha inhlamvu lifaka litlalela ke lento lena kudutshulwa kanjena kwenziwa kanje mawuzodubula cause umsebenzi walo unama rules ukuthi leli tools lomsebenzi ulisebenzisa ngendlela ekanje uhamba ugcina alikaze liveze lizo leyonto. Thina ubuphi lobumnyanga esesinabo obungasenayo inqubo mgomo yabo. Sibufaka la ko social media laba akusele sekuhlolwa ko life kwenziwa yonke into okuchazwa izinto ezingekho bakufaka abantu egodini. Ngobani silahlekelwe ama rules nenqubo mgomo yobunyanga. Ila isuke emosheke khona lento. So nalapha futhi ku social media mabezothi nawe naku nje uvela ku social ngakubona lokho. U social media owamfana futhi mgobhozi.
ukhona nginawo ilontuzane iTikTok nginawo amfana futhi Mgobhozi Facebook nginawo amfana futhi Mgobhozi kodwa uMakhosi uMgobhozi uNkunzi ehlaba akanawo Facebook no TikTok yingakho kwalapha ku TikTok ungazitholi inkulumo ezinjengalezi engivela ngiqhamuke sengichaza ngomnyaka ngoba umnyanga bunenqubo mgomo obungangigunyazwa ukuthi angikhulume ngabo ngale yandlela noma ngikuhlole noma ikuphi kunezinye zezinto ezifuna ukuchazelwa abantu ukuze ba understand bangasixwayi kunezinto ekufanele zibe imfihlo ephelela la esigodlweni ngicabanga ukuthi abanye kulokho bethi nako nje nawo velile base beconfuse ukuthi ukuvela kwakho wawuvele ohlelweni yes hayi ukuthi kwakuvele wena futhi mfoka mnikathi lento eyenziwa lapha yako ku social media i right i wrong kodwa la i wrong ikhona mase sekuzojulwa ngezinye zezinto ezisemsamo futhi nakhona engafanele ngabe ziyenziwa awukwazi ukuthi ngingathuma ingane mhlambe yongithengela idatha ngifuna ukubahlolela live ngidingene ku social media yami la ukuthi kulontuzana yini lento le i-app ngithenga idatha ngomqondo nje ukuzitshela ngifuna ukubahlolela yini nina disparate ngubani zangoma ngoba phela lento wayinikwa abantu abadala ibona bazoletha umuntu kubona kuze wena kuwena ukuthi usebenza abantu yini lengaka nichiphisa kangaka lento yokuhlola ko live namanje ngisasho umsangano lonto izangoma ibhurikile ibhedayo umbhedo leyo nto lento futhi ayisoze yaba khona leyo nto ukuya nokubuya lapho kaningi isikhathi manje kulaba Nkunzi ehlabayo bethi baze bathi mina kube yimi olithengayo idatha ngilithumelele kuyona inyanga ukuze inyanga izokwazi ukuthi ingihlolele asihlukanise lana mfana mnikathi kanti lo mngoma lobu mawubuthatha wena inqubo mgomo yakhona imigomo yakhona isuka ithini ngoba akukho la ngena mgomo ngawuthisho ngawudokotela ngayini kunemgomo ehamba ithe unawudluli la kanti lobu umnyanga lobu imiphi lemgomo le ngoba othisha ngisho emandulo babekhona ngendlela ababefundisa ngisho amaphoyisa ekhona kodwa kunenqubo mgomo engatshintshe namhlanje ikhona yabo thina ke yini le dala yethi inqubo mgomo sizishintshele thina kungafika amadlozi kuthina athi lalelani ngenani ku social media manje bahloleleni live ubani watshelwa idlozi ngoba phela zonke izinto ezizenzayo sithi nasitshelwa idlozi ubani ithi ke nje inkulumo ukuhamba kwesikhathi izinto ziyashintsha manje siphila kulesikhathi samanje ukuthi izinto njengamanje abantu usexhumana nabantu abasendaweni ezikude ngesikhathi esisodwa uzola kanjani eEgypt makukhona umuntu odinga ukuhlolelwa eEgypt that's why ke bezothi hayi angena khona ku TikTok cha ngiyaphikisa lokho yabona mfoka mnikathi manje ngingashona i2K elumama elinengane malifika ngale kobaba mkhulu lizofika liphathwe ngoba khona abangaphambili kwalo laba bangaphambili kwabo basaphethe yipi inqubo mgomo basaphethe leya lo uzobe lo i2K uzobe samngala elawulwa yilaba shuthi leya generation yobaba mkhulu nenqubo mgomo yaba isoze yazi yashintsha ngoba lo ufika bengezantsi alalela abangaphezulu nabangaphezulu basalalela lokho akukaze kwaze kwathiwa abona ke manje siyama ke la sesilalela ama2K ayikho lonto into yabantu abadala yohlezi kunge abantu abadala yabantu abangasekho kuyohlezi futhi yabantu nje abangalawulwa la emhlabeni abangahambi nefashion makanjwa nefashion phela mfoka mnikathi ilontuzana isidumba asingabekwe emgodini asithathwe esifakwe emsamo angithi kanjani ukuthi uyisimanje ke kuyokwenzeka lo ngoyokwenzeka abantu bayisaba isidumba angithi ngeke ngozwa kahle kunezinye zezinto esingasoze sayishintsha ezifanele izihlezi zimi kanjalo inyanga mayithi ngena ku live wayo iyakuhlolela azi ukuthi lawo amanga badlala ngawo noma kungaba khona engakutshela kona kuphilisa but akusena sithunzi ngoba inqubo mgomo it sounds very easy and kuba lula but inqubo mgomo yesithunzi somnyanga sivumeli leyo nto hayi ngeke sisaqhubeka mhlambe size sidalule namagama abantu but abantu bayazazi inyanga ziningi kakhulu khona lapha ku TikTok every time uthi ungena ku TikTok nayi inyanga ithi ngenani ku live wayo mhlambe webe uthi nje sidlule kulelo phupho mfoka mningathi ngicela ukuchaza leki yabona even when it come to ngokuqoleka lento abantu abayikhulumayo lapha
Angeke uzuzwe thina singapost izinto singene ko live intontoni esingahloli ko live esingathatha umsebenzi wabantu abadala siwufake kulezi zinto ze social media. Angeke uzuzwe leso sangoma noma kwandile leso sangoma noma lo melaphi thuqola umuntu. But these people abaz advertise kulezi zinto zo social media ibona abenza lezi zinto because beze ngefame abezanga ngobizo. Hayi mangase siqhubekela mhlambe ngabe sesithela inhlabathi kodwa ke bekudlula nje kulela phuzu ukuthi kwaba nenkulumo kanje ake siphinde sidlule kuyona sicacisela abantu kodwa ke namhlanje besinezinye izinto esithi sizokhuluma ngazo namhlanje okunye kwako nje okuvele kwavela phambili sinenkinga la Makhosi yokuthi sinabantu abaningi esebiza ngoma ama celebrity abantu abanjani bonke sebiza ngoma abanye uthola ukuthi kuthiwe befanele enzelwe igobongo uthi uyezwa kodwa sekuthiwe hayi useyathwasa mhlambe besithena ke awuzama ukuthi uhlukanisele la yini umehluko phakathi kwegobongo nokuthwasa uma kuthiwa ngenza igobongo sengithwasile sengalapha abantu yini ngokuthi kade kuthiwa ngiyokwenzela igobongo ukephi umehluko kulezi zinto zombili umehluko la mfoka mnikathi igobongo alisona isifo okay but kuyinto ewusiko osuke ifanele ugcinelwe yona ukucentela indlela yenhlanhla yakho okay futhi nakhona mawuwenza igobongo awunalo ilungelo lokwelapha usuke lapho ungena umelaphi usuke nje wena uye kokukhanyisa inhlanhla yakho okay kwabese sengibuleka izinto zakho uqhubeke futhi nempilo ezinormal yeah igobongo ngisho izinkamba zakhona igobongo ifana lento nokuthi ube sesikoleni from grade 1 uzuyogcina ngemetric bese uya kwesinye isigaba ke la uyofundela khona umsebenzi okay so ukuthwasa singakuhlukanisa sikwenza umqondo ofana nalowo mangabe ula emagradini usegobongweni mawusudlulela ngala usuya kofundela umsebenzi idweni ke la umnyanga buqala khona ke lapho mangifanisa ngale nkulumo yami ila seqala khona ukuthi sunelungelo lokuthi welapha abantu igobongo kuba nezinto elizenzayo kumuntu yabona igobongo the most lilwa nalento ejabulisa wena okay ube nengane yakho uyithande kakhulu lengane vele besidoma ifail esikoleni zonke izinto zazo ziphithizela kuhlukumezeka wena ngithi ufuna umsebenzi uthole imali ungayiboni ukuthi uyenzani wehlukumezeke futhi lento lethi injabulo kuwe ufuna umsebenzi ungawutholi lize ligcine kuba nezigulwana ke ezingatheni futhi elizenza thola omunye ukuthi uzothola umntwana abahlala umntwana aphuphume omunye esikhathini into engapheli omunye abe namanzi omunye kuba ukuthi kuba nokulunywa yabona ongajwayelekile esiswini but angeke uthole umuntu onegobongo athi ngisindwa amahlombe ngiyazamula ngiphupha ngiphethe ishoba kodwa kuthi unegobongo cha akusesikhona lokho so igobongo usuke kuusiko ekufanele mawugcinele lona ukulapheka kulezi sigulo nokulapheka ngokwakamoya ezintweni eziphathelene nempilo yakho ukuze impilo yakho kube khona lapho icaca khona leyo ukuthwasa nakhona ke izigulo zokwethwasa lezi zegobongo sizifaka kulomuntu onedluza ngithi okufanele athwase njengoba zinjalo zizonke bese seziyaphinda phindeka ke ngoba phela sesigabeni esikhulu la ekukhulunywa ngazo kuthiwa fanele uthwase end up lapho usuba zonke izigulo ongazicabanga emzimbeni zonke izinto ongazicabanga ezingenzeka kumuntu ziphithizela izingozi zezimoto singabala kushonila konke even izitha konke lokho ligcina ke futhi lapho suba nokuzamula okusindwe emahlombe yabo kuba nezigulo eziningi eziba semzimbeni wakho khona nezinto oyizwayo abanye abantu bengazizwa nasebusuku uyaboniswa konke lokho kusuke lapho susesigabeni sokufuna ukuthwasa like mangalinganisa ngamla ekhaya inkamba zegobongo ziba yi3 kube sekuba khona lolo lesine lezi ezu3 suke kuyindiki indawo yinono loluke makuthiwa wazala umbethe sengingena lolu khamba lesambulo lokwembula le inhlanhla zakho ezikhanyisa ukhumbula ukuthi uthele kwigobongo sisuke sikhanyisa izinhlanhla ngithi loluke lesambulo sesiyazembula ke lezinhlanhla zakho ukuthi ziphinde zikwembathe uma sekuthiwa uyathwasa lolu fanele lihlezi liphakathi la lesambulo indiki indawo yinono bese uba isambulo bese uba khona ezinye ezu2 la ekhaya ngilinganisa ngami ezu2 ezingenayo ezikhomba ukuthi wena lesi sigaba sokuqala usuyadlula udlulela kwesinye awukhoni ke futhi ukuthi udla igobongo bese uyakothwasa akukwazi ukuthi uzodla igobongo uliphothule bese uphinde uyokothwasa futhi akukhona
uma unegobongo nje uma uyothwasa nje zonke le inkamba zegobongo ziyangena bese izopresswa ilezi zokuthwasa zigcine sezisithupha. Idile Makhosi, kodwa kukhona indawana oyithintile ekhuluma ngokuzala umbethe. Kahle kuyini ukuzala umbethe? Ngoba wonke umuntu manje ngathi uzalwe umbethe. Wonke umuntu mekhuluma mina izinto zami azikhanyi kwantshontsha ingubo yami onesi nomuntu ohlulwa ukwenza izinto efanele ngabe uyazenza. Kodwa thina wathathelwa ingubo yakhe owayezalwe umbethe. Yini ukuzala umbethe? Ukuzala umbethe mfoka mnikathi ungazi ukuthi uloyiwe, ungazi ukuthi uthakathiwe. Because it when la impumelelo uyibona kodwa ngingafikeki khona. It's like impilo yakho ihlezi kuthembisa ukuthi yabona usuzofika kungalungi. You understand? So lapho kokusuke kudingeka ukuthi wena othiwa wazalwa wembethe usuke kudingeka ukuthi le yangubo ngoba odokotela lapha labanendlela abasebenza ngabayithatha ngendlela abenza ngakhona. Sekufanele wena ukuthi kube nosiko lokwenzayo lokwembula umhlohlo wakhona lo uyona oyayuthathe ureplace lento wawembathwe ngayo. Uhlanjululo ngoba phela manje usenjengomntwana wena ombozwe ile yanto lo umuntu abelethwa nayo. Ihlanjululo ibekwe emsamo iyona yayisetshenziswa mhlambe labo sokukhuluma ngolunye usuku iyona yayisetshenziswa for ukukhuluma ngezinto emsamo ukuthula izinto ezimayilana nawo. Iningi labantu lento yokwembatha bayibuka njengento engazi ukuthi nombani vele kuthiwa unegobongo kuthiwa wembathile. Iningi lethu vele ubone ezinye zezinto kungakhambela kahle mfamini ngathi ube nako konke kodwa mangabe wazala wembethe kukhona lapho ungeze ufinyelela khona uzoloku njalo ube nama-million kodwa kunezinye ungashawa nje ukuthi ukunyanywa umndeni wonke. Akwengilinganise ngalokho ngalento nje kodwa uthola ukuthi impilo imali ikhona kodwa manje uenjoy because bonke abantu baphushekile. Isiphetho kodwa kusuke yini ke phela usizakala kanjani ke? Ngokwembulwa manje wenzela ukwesembulo wembulwe kuze izinto zakho zicace. Umbona kanjani umuntu ozalwe wembethe? Angithi kweqala kwehlolo la. Because lo muntu mekafika kimi unezinkinga. Angithi yena akazi ukuthi wazalwe wembethe. Unezinkinga, uthola ukuthi kwesinye isikhathi umama wakho usaphila, mase uqede na uzothi hayi Makhosi, iningi la khona kuzulwa akekho umuntu ozazi ukuthi wazaleka kanjani. Iningi la khona uzothi umuntu mina ngiyazi lonto ngithi kulapho uthiwa ake ubuze kubadala kwakho njengomama wakho. Uyafika uma uyakuconfirma lokho. Uthola omunye kwase emaphupheni akhe. Ayamkhombisa ukuthi mhlawumbe umama akase noma akekho umuntu ongami nasemaphupheni akhe ayamkhombisa mangabe ehlolela umuntu kunezinye zezinto ekufuna ukuthi uzinothe noma uziveze kuze umuntu akhanyiseleke because mangathi kuwe wazalwa wembethe ayeva ukuthi ngikube nezinye zezinto engikubalela zona utilalelaka njengoba kuwe kwenzeka ukuthi nokuthi ingoba kule nkinga uyakhumbula ukuthi nokuthi ingoba kule nkinga lokho kuzokwenza ukuthi nawe mawusuhambile uhlanganise uMakhosi akuvezele kona nalokho okwenzeka kuwe ku correspond ukuthi no lento kuyiyo. Okay. So nansi ke indaba. Sinabafundisi abaningi. Ekakhulukazi eThekwini njengoba thina siyi-based eThekwini. Each and every corner emgwaqo ku street ku Smith Street epoint kugcwele amasonto. Hey akagcwali lamasonto kubuya ngokuzula. Kukhona ayindoda eyakhuluma ke enye into ukuthi kuyenzeka ukuthi umfundisi yize ethi usindisiwe kodwa bese kuthiwa uthwele ngabantu yize ingakho kugcwala abantu kanje esontweni. Awusithatha usicabela indlela kulezo zinto ikhona into kanjalo ukuthi kuthiwa umuntu uthwele kodwa ebe umfundisi esindisiwe. Ikhona mfoka mnikati. Ikhona futhi iningi ibandla eligcwele nje lo mfundisi wakhona owathwele. Hawu uma uthi abantu bayamthanda akukhona kanjani yabona ke le ijule kakhulu. Angithwele mina mfoka mnikati. Angaze ngithwale noma buthwele bungewusitshela. Hayi wenzontshela. Angithwele angaze ngithwale angifisi futhi ukuthwala. Okay. Ngingamukela lokho nje nginako ku right angilali ngingadlile ngi right nomndeni wami. Futhi mhlawumbe nawe uyabona la ekhaya ukuthi hayi ngiyazameka. Ngiyaphile. Ngoba mnikati nginolwazi ngithwasa somuntu osemdala ngathwasa for 6 years ngancela izimpande lezi zakudala ejulile ngobunyanga noma ngokuba isangoma. Hayi lo busangoma bamanje ba 3 months. Ngathwasa for 6 years.
6 iminyaka. Angeke ngiyiphinde ngoba ngiyakhumbula ukuthi wayithinta yeah. Sigeza amanzi abantu hayi laba sebegeza ngashisayo manje befaka nama makeup bethwasa. Ngathwasa ngalendlela yakudala ngaba nenhlanhla yokuthi lo mama lona ke owengithwasisa nenyanga yami Nkosi yami. Yayikwazi ukuthi ikutshela into nje obinjalo kuba kuwena ukuthi uyakuthatha noma uyakushiya. Ngaphinda futhi la ekhaya uma ungizalayo wethwasile, ukhulu ozala uma wethwasile. So ngikhulele ekhayeni elinabo umnyanga. Ngiyafunda kulabantu angithi angakathwasa ngisemncane lapho ngiyafunda. Ubaba ozala mina uyinyanga kudlula bemgxeke usaphila la eXhobo. Isalukwazi ezizala ubaba sisangoma sisaphila. So konke la ngishuthi mina senginolwazi olu5 nje olingami. Ngithema ngibuye ekuthwaseni ngoba indlela ibuzwa kwabaphambili. Kwanamakhehla nje emabili angeke ngiwachaza ukuthi akupha. Asemadala, athwalile. Asemadala, athwalile. Ngazama ngayo yonke indlela ukuncika kubona noma ngangelula kodwa ngagcina nginayo indlela ukuthi ngakhe ubungani. Indlela ibuzwa kwabaphambili. Ingakho ke ngithi angikufisa ukuthwala futhi angithwele. Kulana ke mfamnikazi. Uma umuntu efuna ukuphumelela manje indlela elula ke kube ulokuthwala. And ukuthwala lokhu kwenza ukuthi umuntu ngisho ayibone into irong kodwa umqondo wakhe ungamtsheli ukuthi irong. Kube nalento ethi hayi amen. Abafundisi lapha emasontweni kunalamagama abawabiza osharabaraba oshashaba ngaze namhlulo ngisho leyanto. Yini leyo nto le ikutshelani kuwena ukuthi uvuka umoya uvuka zithunywa kanjani usindisiwe ngoba isithunywa kuwena into ongakhuluma ngayo ukhuluma ngoJesus kuphela bagcina beyincikisa ngoJesus in the name of Jesus warawara baphakamisa izandla zabo uwaphansi under which power labasuke sebenayo ukuthi nabakududule bibabi shuthi bona babazalwa bebenomoya cha benza kanjena mfokamnikazi ngaphambi kokuthi uqhubeke uthi benza kanjani uthinta ke manje ezilimi sihlezi sibezona kuzona zonke inkonzo bekhuluma ukhona nje omunye ubaba waTrend wathi ake sikhuleke kwangalisho nelodwa igama wakhuluma ngezilimi sazi ukuthi phela izinto usuke sexhumana nomoya ngoNkulunkulu mekhuluma ngezilimi kanti uthini mawuthi ayikho angiye kulolwazi ke ngithi ngilifunde kulabantu ebengiqeda kubabala. Mfokamnikazi wena umuntu ukuthwala kokuqala on social media bonke labantu abathi bathwele banamanga ayikho leyo nto. Mfokamnikazi ukuthwala mangabe umuntu ethi uyathwala kunomphefumulo okufanele mawulahleke ngokuthi uyafa kunomphefumulo okufanele mawufe wephila. Angithi angiva manje. Kunento eziwu2 ala lo muntu uyafa usebenza umoya wakhe ngoba kusuke kunomoya la osuconvinced osushintshiwe wazokwenziwa isigqile esisebenza overtime butha bonke labantu laba. So awukwazi into edala ngithi lezi zangoma ezi social media lezi zinto lezi ezidala zithi ziyathwalisa zithi intontoni zinamanga awukwazi ukuthi ungathi uyinkabi uhambe ku social media uchoma ukuthi wena ngibulala abantu mina. So nokuthwala ngoba kunabantu abafayo uchoma kanjani ngento enjalo even umndeni wakho ucabangela ini ukuthi uthwele ngoba phela mawuthi uthwele wena that means ukuthi nala emndenini uyinyoka wena umuntu ongawufiseli into enhle. So labantu abathwalayo kunomoya abawukhandayo oba isigqila loso sigqila esisebenza overtime esisebenza singaphumuli siyakhona futhi lesigqila sibe sinye ziyakhona ukuthi zibe ningi zihlukahlukana kodwa usuke kuyinhloso yakhona ukusebenza. Umfundisi laba bona kugcwala amabandla kanje hayi ngoba besuke benomoya ophezulu waNkulunkulu washakwacima inhloso yokuthi iningi labantu bazonikela ngithi babaningi kube endaba sekunama branch akhona amaningi kuba wonke lo mnikelo iza kulomfundisi lo. So abafundisi futhi bayasahamba futhi masuke ezinye izangoma zichaza lokuthi abafundisi bathwele basuke beqinisile bayasahamba bayafika kithi noma kimi phela bangasobeza ukuzothwala ngoba ngithwalisa but bayahamba ngisho nezinye izinyanga bayazamba. Abantu benza kanje mfowethu noma nabafundisi benza kanje la nje iningi lalabo be social media bonke futhi laba bathi bayathwalisa. So ngalendlela ukuthi labantu laba ku social media baqhama bethi bayathwalisa bayahamba bayothwala bona bayithwalela bona mabe babuya angithi vele sebenamandla wonke lesithwalo sabo sidonsa abantu ithweni besebenzisa ukuthi bona bayathwalisa kanti ibona bathwale ngokwabo. Sebeqhamuka la sebethi hayi siyathwalisa isigubhu sa 5,000 futhi mfokamnikazi angazi ukuthi wembiwa phi lo muntu ngifuna ukuyicacisa le ulandwa ngaphandle ungathi kodwa imankonzo ehlaba ungathi wena mungakazi uyolanda eKhongo bese awukho cha
awukho umuthi yabona even ngisho ebunyangeni mfoka mnikathi even nobala ekhaya nobukayo nonjani awukho umuthi ongaphezulu kwa 10,000 nhlobo yabona wena la mhlambe kimi uma sekufika kulowo mali mfoka mnikathi usuke suthe angiqinisele ikhaya wathi angikwenzela ukuthi wathi angikwenzela ukuthi wathi angenzela ukuthi mase ngikubala lenkomo yala ekhaya sekendapha sekuthi ukudlula kancane noma sekuthi ukudlula kulo 10,000 but awukho umuntu ngisho wayicala ngisho wokuqinisa imoto ngisho wokuqina ngisho wenzani ongavele ethiwe nje ganka lo u10,000 labo 1 million tonton ayikho leyo nto endilalela mfoka mnisi labantu abathwele yazi benzani bayasiza khona abancomayo bathi basiza baqinisile lento yokuthwala if angithi sithe umqondo womuntu iyawuthatha iyawulutha ngalesikhathi wena wefika uthi wena hayi ufuna into zakho zicaca ufuna amabhizinisi akho akhuphuke uyafika wena mina njengosoma business uyafika ke wena ukhandelwa lento ekuthiwa isithwala kuthathwa le amafutha abawathathayo bafake la ngalesikhathi befaka la lezi zinto vele kwena izokwenzeka fast in 6 months nje impilo yakhe izovela ibe yinhle emva kwalo 6 months back to square one uvela uhlupheke kubaleka kwaloko kade unakho angithi understand sukhokhile lo 5 million zenzeka lento le kodwa manje suswele ngisho 10 rand ngiyaxolisa kwabanye engihamba nabo ukubasiza ebathintayo lenkulumo because labantu bakhokho 100,000 lapha ibashaye lento mase bebuya la uthola ukuthi sekumosheke kakhulu mfowethu ngathi yabona le evibhlungu umuntu okade right ubone sekashayekile lezi zinto zezithwalo zidala abantu bakubone kukuhle lokho afterwards mase kuyabashintshela ingakho ke bagcina sebethi sebeqoliwa abanye ngoba lento ifika isuke izokusiza isikhashana esincane bese iphindele emuva lesikhathi iphinde emuva isihamba nako konke kwakho siyovusa lo muntu ingakho even namanje lezangoma noma lezinyanga ezithi zithwele on social media zifika idume uthi yabona akusekho siloko esimile ke thina onkunzi ehlabayo siloko nje sisaneliswa yiloko esinako ingakho ngithi ukuthwala ngikufuna ngoba afterwards uba inhlekisa kubantu Shothi nabefundisi ke laba bahamba bafike bethwele zona lezi zinto basebenza njengazo lezi zinyanga uzozwa kumfundisi uzokwenza ngeqiniso praise the Lord intontoni uzohamba khamba isikhathi lento phela manje sifuna ukugoduka ibuyele emuva iyabolekisa phela ngithi sithe izokwenza umqondo wabantu ukuthini mengabe ingasavuma ukuvuseleleka kuyena usezogcina manje umfundisi seba nezinkinga umfundisi uyaboshwa ungena emajele waphuma uyangena sekuthudlwe ngulile sekuthuntshontshwa imali sekuthuntshontshwa umuzi abanye baboshwe abanye ngisho ibandla libaxwaye iqala ibhidlizeke yonke lento akekho umfundisi kwamanje onganukeke ekudlwenguleni because somehow futhi nakhona kuyenzeka ukuthi lezi zinto zezithwalo zifuna ukuthi balale khona futhi la ebandleni ukuze kukhuphuke isithwalo so ibafundisi laba banababandla u50 million khohlwa and umqondo wakho noma usonta khona ngeke uzukutshele ngoba vele lento ukuthi izolalisa umqondo wakho uyokubona mhla kwathiwa wena ulale nomfundisi ethi praise the Lord ozaso praise nivalela nepulpit lapha kuvela umntwana bese uyabona ukuthi ngiyadlalwa la Kunze ehlabayo uthinte indaba wathinta ubaba okuzalayo oyinyanga wathinta umama wathinta esalukwazi wathinta umndeni akungithatha ungibeke komunye imibuzo engake ngakubhalela wona ngazi ukuthi bengazi shuthi izinto zami zangitshela shit khona into khona izinto bezingitshela ukuthi ngikubuze lo mbuzo kanti lento yobungoma nokuthwasa nokuhlola nokusiza abantu iyakwazi ukuthi ibe yifa ukuthi ngoba nobaba waye isangoma noma umama waye isangoma lapha nami esingane yakhe nami ngizolapha ukuthi shuthi manje udokotela umuntu ofundela ubudokotela ingane yakhe noma ingangabufundela ubudokotela izokuthatha la izokhula ibe udokotela kanti kusebenza kanjani la ebungomeni umfoka mnikathi akukhoni futhi akusoze kwaba khona lana ke sikhuluma ngezinto engicela ukuyihlukanisa kabili umthandazi isangoma labo bantu basuke bephiwe isiphiwo ngabalele bese kuthi inyanga isuke ifundisiwe imithi igcine sike lapha lana ke idala ukuthi ekhaya bagcine sebebaningi abantu abayizangoma kuyenzeka ukuthi lento ibe isinkwa sala ekhaya ngokwamadlozi ukuthi nje la ekhaya kohlala kube khona umuntu owumelaphi othatha izikhwama
angithi angifa ngokwamadlozi amadlozi wona azosiphikela wona ngikhuluma ngomthandazi lana esangoma nothi inyanga siyeza lapho la esangomeni labantu banikwa abantu abalele igunya lokwelapha noma isiphiwo sokubhulela abantu nokusebenza so idlozi kohamba khamba uthothi njengoba ngiyisangoma mina ngizodlula emhlabeni emva kweminyaka senginabazukulu nezizukulwane bese ngivela uthi la kwakuvele kukhona umkhulo wezinyanga ukhokho wezinyanga manje lo khokho useyavuka usethi ucela isikhwama sakhe usesifuna enganene ubani umzukulu wayo ilana ke sengingena hayi ukuthi kunomuntu ophilayo ozokhomba umuntu uthi cha njengoba mina ngiyisangoma sengikhomba ingane yamakhona but kuya ngabalelo ukuthi ubani abambone nomoya owehlela khona ngizokuchaza lokho ngingathekise ngebandla lamaNazaretha kuthi makufane ngoba inkosi yakwazi ukuthi kubantu bayo yekhethe yehlisa umoya yehlisele kubantu bayo ukuthi sengubani osezohola so nalana ke eminyangeni kuba into ecishe mayifane naleya ngisho ukuthi iyafana inkosi yami kube into ecishe mayifane naleyo ukuthi namadlozi khamba khambe kube yiwona ehlisayo ukuthi usibani ozosithathela bese kuthi la eminyangeni ke ngalesikhathi ngiyinyanga mina angihloleli umuntu inyanga phela ihloli ngisebenza nje ngamakhambi nginika abantu imithi ngiyagqula ntontoni kuzoba khona ingane la ekhaya engizonjalo make nje ngathi ngiyogqula isisondela la isingibambisa isigqulo yabona kancane lengane iyasondela ngiyayibuka yabona ngiyayinakisisa ngigcina lengane sengiyithuma imithi uthi uhambe uyongibela lo wami utho ukuthi uhambe uyongibela nayo iyafunda ngithi sikhuma ngomnyanga la endinyanga ayithwasi sayikhuluma leyo sayihlukanisa so manje lengane lengiyayibona nje iactive ezintweni zami even noma sengiyobethela isifuna nokuhamba nami sengihamba nayo mangabe ke unesiphiwo sabantu abadala adu inyanga noma isango noma umthandazi mayisimihla yakhe sizophela kunendlela eziningi emlinge eyenzakalayo usugcina lapho kokuloso sigaba sekuyakufikela kwena uthi hayi sibani mangabe ngidlule emhlabeni nali ibhuku imithi sengifundisile sengihambile nawo kosebenza lokho kuyoba isinka sakho na ukuthi udayisa imithi sekuenda apha lapho umnyanga semnikwa ke lo muntu lo ngoba uyena nakhona futhi kuyazenzekela mangichaza ukuthi ngithe mangiqula uyasondela lengane lokusondela shuthi lokho kunaso lesiphiwo sami sengiyakufaka okay abantu bayaqolwa ukhuluma ngabantu abaqolwayo baqolwa einkundleni zokuxhumana nakephi sathi mayisilifakile udaba lethi ngokudlule basha abanye bathi hey siyaqolwa ngiyibona kanjani ukuthi lesi isangoma sangempela lesi akusona sangempela ngoba mina mangikubona ake sithi ke noma ungabhalanga ku TikTok mangikubona ngidesperate ngibona mina isangoma ngiyakhona ngiyofuna usizo mfoka mnikathi imali isibulalela umnyanga ibulele futhi bafa kozini isangoma manje umuntu umwelaphi manje isangoma nyanga ntontoni wazi ukuthi ufanele abe nemali eningi abe nezimoto eziningi kuzokubona wathi uyinyanga mina nje mase ngibe inyanga ngoba nginale moto uyinkosi ke manje abantu bafuna ukuthi ube nezinto ezikhanya ube nezitezi kubona ngathi uyinyanga mawungenazi isitezi nemali eningi namaferala usonsangoma umuntu akhohlwe ukuthi lo muntu usiza unalo yini sakhuluma ngabantu ukuthi balahle kapi sizoyana sezinyangeni ukuthi ikephi la ngibona siphambene khona abantu abake babheke mfoka mnikathi ukuthi lo muntu usiza unalo yini ungabheki ukucwebezela kwakhe yazi umfoka mnikathi ungasizwa isangoma esinesigodliswayo ngisho amabhaya asaphuphile ngisho sizambela ngeinyawo ntonto sifike sikwesize wephile phi then labo 100k abakhokho abantu lapha langazi babakhokha khona so leyonto yelimaze kakhulu umnyanga futhi nabantu bagcina sebekholelo ukuthi inyanga engenayo imoto inyanga leyo engelaphi engenayo umuzo omuhle futhi lo nyanga ayikho indaba yayo abantu ke laba abasigcina belimaza abantu ibhlungu lento eyenzeka mfoka mnikathi and futhi nakhona abantu wayibona bagcina kuthini esingakuvezi esingakuvezi ukuthi abantu balimele kangakanani sigcina siboshwa ngaphandeli ngalendlela yesinyanga zokuthi because kwamanje even kuma comments la ngawabona kwasekuqaleni nathi hayi naye lo uliqola abantu bakhohlwa ukubheka mfoka mnikathi ukuthi bakhuzwe nini sonke sigcina sesiboshwa ngaphandeli because angeke kuzuzwe inyanga engekho ku TikTok engekho ku Facebook engagcili kulento zo Facebook nokufaka izinto zayo uyeqola umuntu ilezi ngoma enzenza zibe famous
eziqola abantu ngoba nivela abantu baningi ngithi bayeza mfoka mnikati mawuyisangoma nje si straight angeke ngosuku ukuhlolela abantu abawu10 hlobo asikhulumi ngomuntu oedithe isiphiwo sakhe sikhuluma ngomuntu nje ngeke ngosuku ukuhlolela abantu abawu10 mangabe ukade uqoda ukuhlolela umuntu kuba khona lento engathi yedrainekile mangabe uzoqala kuba khona umoya ozwayo kuwena angazi ngawuchaza njani but kuba khona umoya ozwayo kuwena wesebenze weqede ngalesikhathi weqeda lowo muntu lo wesezohamba kuba khona into engathi kuwena iyasuka andikushiya wevithikile ngathi ade uqulekile uvuka somewhere yonke le nto yenza ukuthi ukhathale usozothatha isineke salabantu la baze babe u10 akukhona so ngalondlela ngalesikhathi abantu bebona lo makhosi lenyanga ledumile namaferali ebhukhwayo inyanga nje ebhukhwayo khohlwa iyona phumani ezinyangeni ezibhukhwayo le nyanga lezi ethiwa imsangano leyo nto leyo inyanga leyo fanele mawuza kuyona kufanele ubhuke ufake imali nize niyolala nibe u20 nilindele inyanga niyobhuka emasurgery kuphela izibhedlela zodokotela hayi enyangeni ayikho leyo lapho sokukhona into ekusetshenzwa ngayo mfoka mnikati nakhona eyakulento kade siyichaza yabafundisi yokuthi ayilandi ibandla cha imaphela imankunzi ehlaba ayi vele ngicike mina lento hayi uma wena njengoba usebenza nje thina kuze sifike la ekhaya sihlelile ngoba wengenze ukuthi mhlawumbe uhambile uyexopo noma wedududu okwanongoma kodwa ngoba sihlelile sakwazi ukuthi sikufice nawo phela inyanga umuyibhuka usekwenzela wona ukuthi ungafici iphumile mhlawumbe ejozini mvuka mnikati angithi uzofuna usizo mhlawumbe usuka kude like mina angisho ungizenza ngcono anginalo nelilodwa iclient mina lithi ngakubona ku Facebook ingako ngizohlola la ngakubona Facebook uchaza kahle emakhosi upost isigodlo sakho kahle ntontoni cause last time nemfihla ngithi asikhona ukuthatha into zami zingako singangena hayi phela ngifana labo lamthuthu laba abathi nobavuka amadlozi bephethe amafoni kanje so mfoka mnikati angikhona ukuthatha izinto zami zedlozi ngizifake lapha ngithi umuntu osuke eze la ekhaya umuntu osuke yalelo umuntu engamsiza angithi yabo umehluko kuphi angithi yabona ukuthi unokuqoleka ngingavikeleka lapho ake uyalelo umuntu owasizakala ungayalelo ukubona iFerrari yesangoma akulaphi iFerrari namasondo namathaya kulapho kunyanga kube umuntu othi okutshela ukuthi mina ngasizwe usibani ba iyolunga lapho lento yokuqoleka because manje umuntu athi awukho futhi umuntu okufanele ube ngaphezulu kwa 50,000 ngaphezulu kwa 10,000 nje kuthiwa lo uwodwa awukho mfamile umbiwaphi siyekhona sumbe khona ngoba phela noma ngathiwa ude kanjani uthathwa ngaphandle kwamanye uyothathwa ngaphandle ngobani uzothathwa ngaphandle yini edala ungathathwa zonke le zihlahla ezilazi uNkulunkulu uzidalela ukuthi azinamsebenzi walutho ayithi inyanga kuze hlaba into elandwa akulandi umuthi akulandi umuthi suka uma udokotela basuke beyothwala bonke nalowo futhi udokotela wandi ayikho udokotela eminyangeni khona inyanga khona isangoma khona umthanda lento kudokotela yikho eminyangeni ayikho leona udokotela lo nesurgery lapha emadolobheni yena dokotela lo aho lento nje ukuthi sengudoctor Nkunzi ehlaba cha ngisho umkhulu naye angavela thuke uprofessor wani yini nalonto leminyangeni mazolana kaningadlali ngathi mawunyanga nje uyinyanga finish ayikho lento udokotela uthi udoctor ntonto ayikho leyo nto leyo ayikho leyo kuze hlaba wenza ihlaya noma ukhuluma ngikutshela iqiniso ngikutshela iqiniso phela sibaningi odokotela sibaziyo no professor bani namagama abahlukene ngibalele ukudalula amagama abantu mina ngisazi o professor 3 second professor bani professor ubani ngogiyayo ke manje kulento ze social media uthi mina ngalasho sibani ningibona nje nami nginezimoto nginamaFerrari nje ingenxa kabani akukho noyedwa ibona abaveza amaFerrari abo ngoba bayithwasele for bona bayithwalele for bona hayi ukuthi bayathwalisa ayikho leyo nto so lento yobudokotela nalento ukuthi izangoma zambe okay ngiyayi ngayibalula futhi le mfamnikati ngathi mina mangabe ngithwele sithi senginemali ngithi why pho ngifuna bonke abantu bezokuzuthwala mina ngizobathwalisa mahala yini why ngifuna imali kubona ngoba senginayo njengobani othi mesenemali afune nombani abe nawo ngoba nombani benemali uvela shona eceleni kube yakhe nomndeni wakhe enjani ke le mali yokuthwala esifuna ukunika izwe lonke
Ngenjani nokuthwala futhi abona mangabe thu ufuna ukuyothwala uyofika enyangeni mfaka mnyathi yothi lethe inkomo ezu5 uzoqala ulethe 2 kuthi mase kukhanya bese uletha lo munye inyanga yokuthwalisa ke leyo kodwa lezo ufuna 1 million uzowuthatha phi 1 million ungathwala ngoba phela ukuthwala ngoba ufuna lo 1 million uzowuthatha phi Shuthi uyaqolwa la. Uyaqolwa ke la fanele ukubuke lapha inyanga even futhi kwale inyanga mangikhulunywa ngokubhuka le nyanga uthi mawufika kuyona iqala ithi ukuzokhuluma nami nje noma ukuzongibona ungena esangweni 1000 uzohlola kumina 5000 izokuhlolela lapho 2 minutes thina esihlola ngo100 rand 150 siyalidonsa ngisho our mouth to understand sikwenza sure ukuthi ube patient siba patient sik understand Hello ujahile baningi abantu uyaqolwa phela wena ke la wehluphekile yebo siyavuma kubhlungu uyaqolwa ke lapho mawusuqoliwe uyabuya uyalapha ya futhi labantu abathi baqoliwe la bengidina khona mfo kamnikathi abathi ngiqolo ubani uzothi hayi ngicela ukuthi ngimfihle ukuze ngivikele ngiyasaba izangoma nje sebhanga nathi lapha ayithi yabo kodwa kushuthi nawe uyabiza ngoba ikhona inyanga eshuma kuhlelwa ngeshuma no 200 rand 150 nawe uyabiza mina ngihlola ngo100 rand angithi anginayo imoto mfamnikathi yeah lo ohlola ngeshumi yini abe nezimoto ingabe phela singena sebebani ngala mashumi amangaphi konje amashumi angenza 100,000 wemoto angibizanga igama la muntu angifuni ukuthiwa kunabanye abantu but I know this one will make sense kwabanye abantu and futhi nakhona siyakhona sengichaza ngokwami ngiyakhona ukuthi ngithi mina hayi la ekhama uzohlola wephathi ikhandlela elimnyama ulayithe ngalesikhathi ulayitha lelikhandlela kube emnyama kuwena kukhanye kumina so ezinye zezinto zikhona ukuthi umqondo wethu zingawusabalalisi ukuthi siyalimala ngezinto esizikhiphe inyangeni sizibona zine famous kanti khona la silimala khona kunento ekufanele ukuthi nawe ike yenze isenti kuwe ukuqala uyibuyekeze ukuthi kwenzakalani because namanje ngisasho lezangoma eziba nezinto ezivele zithi uma uzohlola la kimi uphatha into ukuthi eve iduma emva kwesikhashana futhi ngasuka la imkomazi ngishone uyocisha izinto zakho ngoba ngithi ku cheap ishumi kanti kuyothathwa izinto zakho mfaka mingathi imali emhlophe inhlanhla yomuntu yeah nginganihlolela ngithi guphu nginihlolela ngalamashuma zinhlanhla mhlawumbe ngihlolela aba50 ngosuku zinhlanhla lezi zabantu aba50 shuthi la amamillion kimi if kunenqubo mgomo yami yasesigodlweni sami uthi lamashumi ngwenze njani ngwakhuleka ngwafaka phi shuthi zonke le inhlanhla lezi it when la ngizokuhlolela ngalesihlanu lesi ngenyanga ezayo sengiphezulu mina ngenxa yenhlanhla zeni so uqolwa kukhona spiritual kukhona nasemalini ephakethini konze ehlaba yasigoduke singaze sinethwe sengiyalo hayi uzangamandla njengoba sigoduka nje nanga ukugcina ukugoduka sesibone kuningi inyanga zithi mfamnikathi izinto zakhe azihambi kahle ngoba ubiza isibongo sawo ma wamnikathi ngoba vele uyasebenza kodwa manje imali ayiboni yaphi kodwa ngoba uyasebenza kuzofanele ukuthi ukhiphe inkomo uhambisele kwaboma wakho khona la uhleli khona ngoma wakho kuthiwe ihambise khona ukuze uzoshintsha isibongo ubizwe ucele noma ubizwe uDlamini into ekanjalo iyenzeka yini ngiyakwazi ukuthi mina ngizishintshe mina isibongo ngithathe isibongo sababa ngibe kade ngibiza isibongo samama kungabe ukuthi ubaba usakhona noma ubaba akasekho emhlabeni kodwa ngiyakwazi ukuthi mina ngithathe inkomo la ephaketheni lami ngithi ngiyayishintsha ngiyofuna ukuyobiza isibongo sababa mfaka mningathi lonto ibalimaze kakhulu abantu and kunezidumbe ezinye engizaziyo ezoniwe leyo nto uma uzalelwe komalume ubaba wakho angakukhokheli wagcina usele lapha kwangenziwa lutho nje limayelana namalobolo ungowako malume wena akujiki lokho and akukhona ukuthi idlozi la kababu wakho lingavele liqhamuka lithi yakini wena uyozilobola kuze ubuyele ngakuthina ngisho umuntu ongesona isangoma leyo ufuna ibuye ezingqondweni ngoba even ngisho intombazane kulihlazo futhi akwamukeleki mayizilobola
mangabe uzaleke komalume ungowakomalume nje kwaphela futhi awukhona ukuthatha yakhe imali ngoba le mali oyithathayo isuke yenziwe idlozi lakaba mungabe ubiza komalume isuke yenziwe idlozi lakomalume and futhi wena ujikisa yona le mali onikwa yona uphinde ukhokha ngayo futhi akukhona ukwenzeka lokho uma ke kuthiwa webangekwa zidalwa ithweni la kusuke khona ufakele usiko la kuleli dlozi noma lesi sibongo lesi salawo komalume wakho okuyisona esikufukamele from umncane sakukhulisa sakukhanyisela inhlahla ubangeka nje lifuna idlozi ukuthi uphindule bonge I mean uphindwe efakwe emsamo bese uyalibonga ukuthi lekukhulisile because alikulahlelanga ngaphandle ngoba naku uyiliveza ndlebe nxa ukusho njalo awukhona ukuthi ungathatha izinkomo zakomalume zenhlanhla yakomalume uphinde wena uzilobole ngayo indlela okuyaye kwenzeke ngayo mangabe kukuloso sigaba futhi akufuni lento ukuthi kube nguwe oyiphushayo ukuthi hayi phela sengimdala manje sengifuna mina ukubiza kababa sewufuna wena ke manje ukuthi bakini bakukhokhela ufana nentombi lapho ehlokoloza abakhwekazi ukuthi phumani phela nizongikhonga kusuke kudinga ukuthi abasekhaya kababa wakho kube yibona abahlanganisayo bahlangane bashaye emaphaketheni abo babuye bazokukhokhela wena okwenzayo nje mhlawumbe ungasiza ngokuhlinzeka ngoba usengala komalume uhlinzeka abantu abezayo bezokukhokhela bayafika ke labakho uthola mhlawumbe into eyenzeka lokho mandulo labo bakini kababa wakho sebengakhipha into nje elusiko engesazi ukujula ukuthi sekusimanje manje sekulotsholwa ngeenkomo ezu50 sekufanele kube nengxenye into abayikhiphayo ezithukuthuza kababa ukuthi bazothenga umphefumulo onguwe la ngalana bathenga imbuzi nangale bathenga imbuzi lembuzi la ukuthi awusibani usekhokheliwe ke abantu abadala la ekhaya sesiyamekhipha ukuthi aye kwasibani lezalwa khona esekhokhelwe khona suhamba nesiphandla sakhona la usifake ka left usufika ngale weshisela impepho uthi usibani nje bade sibikile usiyomkhokhela sesibuye naye nangu sesimhlanganisa namadlozi ala ekhaya usengumntwana wenu ngwala ekhaya uzalo usibani lo ufaka isiphandla sakhona ka left uthelwa ngenyongo kodwa leyo kufuna ukuthi wena uzikhokhele wena ngoba usumdala ufuna isibongo sakini kukhomba ukuthi uyalenyeza ledlozi elikususe from umncane lazo la kwenza uba mdala and futhi angazi ukuthi abantu baye bancinzwe yini mangabe bebiza idlozi lako malume because ilona dlozi eli powerful ngale ndlela because even noma abazali bakho ungababeka kanjila uvela uqhuza kuwe ubaba bakho uzothi uyakhula thatha inhlabathi uyihlikihle silonde nawe uyakhula kodwa uma khathi awema ingane yami unezinseka so idlozi lako malume lihlezi kakhulu umama ngithi linozwelo kakhulu and liseduze ukukhanyisela izinto kodwa leli la kababa wakho liza ngamuva liyoze libe powerful kwena likulawule mhla usungaphansi kwalo usufaka isongo lalo bakukhokhela angeke uze uyikhathalele into ongayikhokhelanga uma inkonzo ehlabayo ukuthiwa ke mina manje noba ke sithi uzalisile nansi ingane ufuna ke ibuyele ngapha yizini kahle izinto ezidingakalayo ukuthi umuntu azikhiphe kuze leyo ngane iyobuyela phela ibuyele esibongweni sakhe uyayilobola yini ingane yakho ngoba enye confusion lo uthola ukuthi ezinye igcina iphelele komalume because abantu abazi ukuthi yini efanele bayenze abanye mabenza mhlambe kuthiwa benze ngendlela errong engayona efanele kwenze ngayo intombazane mayikhulela mfamnikathi iyayiqhutshiswa kamfana bamfana bazobikisisa ngithi bese kuba khona into abayikhipha kubo bamfana maybe bavume bevuma umfana mekavuma bese kuba khona imali ekhishwayo kuthiwa ngeyamazolo inikezela labo mama la baphinde emuva lana ke senibhala incwadi nibhalela kubo kantombazana ukuthi senilenzile icala noma ingxoxo nixoxa ngaleso sikhathi njengoba sesilenzile icala kodwa imvamisa kuyathiwa ngoba icala selivele kanje sicela ukuthi umndeni sihlale phansi sizobe sesiyaphendula emndenini ukuthi silungisa kanjani lecala okay bese kubhala incwadi la kubo kamfana sebefikile kantombazana bathatha amazolo bahamba sebebhala incwadi kubo kamfana bayisa kantombazana ukuthi sesicela ukuzogeza umuzi sehlawula umntwana okay geza umuzi ukusho bala izinto ezimbili geza umuzi ukuhlawula umntwana sikhuluma ngomntwana la sikhuluma ngoma umntwana angithi awuloboli wena uzofuna nje icala la mufika wakhipha imbuzi eyogeza umuzi hayi uthi bese uthi ingane yayo wena nje ugeza umuzi womuntu nje ngoba udelelile wazwa mithi wangena esibayeni sakhona waze isibaya wasimithisa ungalobolile okay so ugezile kumuzi ke manje sekuyaqalwa ke manje sokukhokhela umntwana angithi ngalesikhathi uhambisa iphepha iyabuya impendulo
Yeah. ukuthi ngalesikhathi uhambisa iphepha niyacela futhi sicela ukufika ekhaya ukuthi sizolungisa kanje yimapha indlela esingaxolisa ngayo noma esingasusa ngalo lelicala ithi ngaleyo ndlela eningabhala ngayo sele yabuya ke iphepha seline list yezinto abazidingayo nganqubo mgomo yakulowo muzi noma indlela abenza kulowo ndawo lalesikhathi incwadi phela senamba la seniphethe lezi zinto nenkomo yomntwana inkomo ukukhokhela umntwana konke ukuthi bafune ini anikhuleki futhi esangweni ngoba nizile ukuzolobola niyangena nje eniqoloni izichaze into ningenisa endlini nihlale phansi nibe senenza ke ngalo usiko la khona ukuthi kuyalontuza emva kwaloko maniqeda ukukhokha lezo zinto ezingamahlawule nihlawulela ngawo umntwana basuke sebenembuzi abayithengile khona lembuzi leyo yokuthi umntwana ke abantu abadala sengithe beyobika ukuthi abakakuba kaMntwana usibanibani njengoba kunecala sebewugezile umuzweni bayukhokhela umntwana lo mntwana nje obusekhokheliwe ngowaka sibanibani sesiyamkhipha ke la ekhaya ukuthi akaye lapha akazalwa khona angabe umshana la ekhaya ahlalela ekhaya esekhokheliwe ilabanye benza khona ubuqili ukuthola ukuthi umuntu noma esingane isihlawulile useyifuna ukuthi kuphinde ihlale ngalesikhathi ifika ngale kababa nakhona suke kunembuzo njengoba kade sambile ke siyolobola siyohlawula umntwana nangoku umntwana wena sesihlawulile kwavala amacala ethu uwenu lo mntwana lo mamukeleni sekufaka isiphandla so akukho ukuthi uma esehlawuliwe umntwana mase ugezi uyashadiswa wahlawula umntwana bese kuthiwa ke manje seniyamlobola noma namshadisa ubuqili ke lo bayikho leyo nto umuntu olontuza olotsholwayo mfoka mnikathi umama wentombazane umama wengane ngeke ngilobola ingane yami akukwazi hlobo kunze hlabayo mahlangene nawe singaxoxa kuze kushona ilanga nawe ngibona neBM ngathi sebeyadika nasondela iBM ngathi sebeyadika kufanele ukuthi ngikudedele kubabi kakhulu ngisazophinda sibuye mina nawe sishadile mina nawe sishadile sazokuba yazi ziningi izinto onolwazi lwazo engisafisayo ukuthi sizixoxe kabanzi okwamanje sizobonga ithuba nje sinikele wona and siphinde siveze ebantwini ukuthi inkulumo esiyenzayo hayi ngoba kuzodelela noma kuzobukela phansi isithunzi sabanye kodwa kuzoqwashisa abantu ukuthi abantu bakithi abangaqolwa abantu bakithi angadlalwa ngabo siyafisa ukuthi baphile baneyinkinga basubebhekene nazo kodwa siyafisa ukuthi baphile ngendlela efanele hayi ngokuthi kudlale ngabo kuthiwa bayalashwa bebe beqolwa iyona ke inhloso yokuthi siveze lezi inkulumo kanje asifune dumo lwenu asifune ini asishiyi futhi number asishiyi number mawuthi uyathanda ukubuka uyabuka mungathandi advertise asisho ukuthi wozani la ekhaya ngizocela nonke la ekhaya ngoba naku usenizwe inkulumo kanje siyabonga kakhulu kodwa ukuthi ke niqhubeke nihlale nathi nisibukele and futhi nangokuzayo sizoloku siqhubeka sishare inkulumo zethu ezikanje kunze hlabayo siyabonga hayi ubonga thina ubonga thina wakho amabili amathathu okuvala lento yokuhlola ku live ayikho umbhedo nje zangoma ezibhedayo leyo yewona mokugcina la yeah isikhatha labantu